Enye yezinto eyabangela ukwahlukana kakhulu imali. Imali kuye kwathathwa into engena-value, ya into eyize yenziwa kwangazi ukuthi ine-value, yasenza sadedela izinto ezibalulekile kakhulu sagxila kuyona imali. Uma besisakazela ulundaba, bathi bangonondaba ogagasho oluqa, otetemazi ihlangene ngempela ngoba lapha kwi-Coast amaZimba beyinkinga kakhulu. Abahlehlisa kwasa siyazi uhlangene ngalesa sikhathi Afrika kubingelela umlungu uze uyigudile phansi naphezulu, inkunzi ejama enhlane nothukela kwadungeka izizimba. Indoda emnyama esehlathini elimnyama ephakela izingwe ngomnyama, thusi uyesabeka. So-ke namhlanje sifisa ukukhuluma ngesibongo esikhulu, isibongo sakaZondi. So-ke usuku lwakho namuhla mfokaZondi, uMbongeni uJohn. Ngiyazi sekunesikhathi eside ufisa ukuba sixoxe ngalomlando wakaNondaba lapha kulolu hlelo lwezidakamlando Matrix. So-ke asiyaye singafuni ukuhlala phezu kwayo indaba, nakuba ulwazi lisuke lukhona, kodwa sisuke sifuna ukumba sijule ngokomlando wey'bongo zakithi ayikhona njengamanje, ikakhulukazi kulesi sizwe esikhulu sakwaNtu. So-ke ilokhu esiza kwenza, sesihlalile phansi sawubheka umlando wakaZondi. Lapho siwubheka siye sabona ukuthi kuningi osekukhulunyiwe ngalesi sizwe noma lesi sibongo esikhulu sakwaZondi. Ngeke-ke sigxile kakhulu kulokho okwaziwayo njengamanje, kodwa sifuna ukugxila kulokhu mhlawumbe okungenzeka bekucashile ngaphambilini, ngoba umlando wethu mude kakhulu. Kuningi okuyaye kusale lapho sidingida umlando wethu. So-ke nakho esinganiqinisekisa ngakho uma kuziwa emlandweni walesi sizwe esikhulu sabantu. Asebebaphika-ke abaningi nokho bathi hhayi yayingekho into kwakuthiwa abantu, igama leli laqhamuka nezizwe zasentshonalanga. Kodwa iqiniso liwukuthi zincane izinto ezenza umlando wethu ulahleke, ikakhulukazi uma sicashelwa izinto ezincane okungenzeka yize y'qukethe ukujula komlando wethu. Umlando wethu ulahleke uphele, siyadideka lapho noma siwufuna ngoba kuba khona ukuphikisana ukuthi ukuthi kukhona ukuthi akukho. Kodwa uma sihlehla njalo sibheke emuva, ziningi izinto esizitholayo. So-ke siyazi lesi sibongo esikhulu sakwaZondi sidume kakhulu ngeqhawe lakhona elikhulu. 1906 yaziwa insizwa uBhambada kaMancitha. Insizwa le yayibamba ishisa ngempi yaMakhanda. Yama insizwa, yama impela, yalwisana naloya mthetho owawumiswa ngaleziya y'khathi. Nakuba-ke bagcina bembulele uNondaba, kodwa siyazi ukuthi kwakuliqhawe elikhulu leli uBhambada kaMancitha. Siyazi kuthiwa lapho beyifuna insizwa yakaNondaba yahamba njalo yaze yayofika esizweni sakaShezi eNkandla, kwesikaSigananda. So-ke iy'nsizwa zonke lezi ezazamaqhawe esingeke impela sawuxoxa umlando wethu ngaphandle kokuba sizibalule, ngoba umlando wazi ubalulekile. Zasakha isizwe, sama sathi nsi ngoba zinsizwa lezi, zinsizwe zawubamba umlando ushisa, zayibamba inkomo ngey'mpondo, zayibhekisa phezulu. Nakuba-ke izinto zashintsha zaba njengoba zinjena namuhla. So-ke uma kulandwa umlando wale nsizwa, abaningi baye basho bathi uBhambada wayezala uMancitha, bese bethi uMancitha yena wayezala uJangeni, bese bethi uJangeni ukaSulemane, uSulemane. So-ke sizokuveza lokhu uma kukhulunywa ngoSulemane, Sulumane noma Sulemane, kuligama leli elisho into efanayo,
nelithi Dlamini, ngoba leli lithi Dlamini lithathwe igama elithi Shlamini, Solomon, Suleiman, okuligama elisho uxolo noma peace. Yeah. So-ke igama leli othola izizwe laphaya eMpumalanga, emaphakathi, izizwe zama-Arab, ikakhulukazi ziye zibizwe ngamaSulumane, amaSulumane. So kumane kumlando lo obonisa ukuthi njengoba sisho umlando wethu mude kakhulu, sisebenzelani kakhulu nalezi zizwe ezisentshonalanga emaphakathi. Kumachweba lawa agudla ugu olungasempumalanga, ungacabanga ngoDelagoa Bay, kunyuke njalo kuze kuyofika koKhilwa. Izizwe lezi zama-Arab besisebenzelana nazo, sihwebelana nazo ngaphambi kokuthi i-system ishintshe njengoba sesihwebelana nezizwe eza-West njengamanje. Yeah. So-ke sihwebelane kakhulu nezizwe zama-Arab. So uyazi-ke uma izizwe zihwebelana kubaningi ukuthekelana kwamasiko namagama. Kungakho manje usuthola sekuqhamuka amagama afana noDlamini, Sulemane, okuyinto esho into eyedwa, Shlomo, Dlomo, okuligama elilodwa leli. So-ke siye sakhuluma kakhulu ngaleli gama elithi Dlamini. Sakhuluma kakhulu ngenzalamizi uDlamini, sinayo ividiyo sizoyifaka lapha phezulu, ezobe ikhuluma ngokuningiliziwe ngalokho esixoxa ngakho njengamanje. So-ke lokhu kumane kubonisa ukuthi lesi sizwe sakaZondi sidabuka ngaphansi kukaDlamini. uDlamini uqala owayebuye waziwe ngokuthi uSibalikhulu. Yeah. So-ke izizwe lezi ezidabuka ngandawonye sidabuka nesizwe sakaDlamini. Kodwa-ke sizokuveza ukuthi kavele zonke izizwe sisithola zikhona lapha masizansi ne-Afrika zidabuka ngandawonye. Siye sakuveza ukuthi kuyekwenzeka uthola ukuthi amagama ezinzalamizi abawasebenzisayo basebenzisa amagama ahlukene, kodwa kwesinye isikhathi besuke bebhekisela kwinzalamizi eyodwa. Yeah. So-ke ilokhu esikutholayo-ke nasesizweni sakwaZondi. Yeah. Ukuthi badabuka ngaphansi kukaDlamini, uDlamini uqala. Kodwa uma sihlehla njalo sibheka umlando wasendulo, hhayi lo osushintshiwe njengamanje, uye wasihlukanisa njengesizwe, kwangazi ukuthi singabantu abangadabuki ngandawonye. Kwakubani kahle kahle uZondi ekuqanjwe ngaye lesi sizwe sakwaZondi esikhona njengamanje. Yeah. So-ke sithe masihlehla sibheke emuva, sathola ukuthi ikhona inzalamizi yayibizwa ngoZondi ezikhathini zasendulo. Muva kakhulu, cishe mhlambe ngazo leza zikhathi esikhuluma ngazo lapho sisahwebelana khona nezizwe zama-Arab. Yeah. So-ke siyazi ukuthi lapho izizwe zama-Arab sihwebelana nazo kuye kwaqambeka leziya zizwe sisithola zilapho khona ezibizwa ngokuthi njengamanje leya ndawo ibizwa ngokuthi Swahili Coast. Yeah, sikhuluma isiSwahili. IsiSwahili simixa noma sihlanganisa ulimi lwasempumalanga emaphakathi nezizwe lapha e-Afrika. Yeah, so ulimi lolu oludabuka lapha e-Afrika olukhulunywayo kuze kube namuhla. Yeah. So-ke ngaleya nkathi uDlamini lapho khona badlala khona indima enkulu kakhulu. Bebehwebelana nazo lezi zizwe leziya. uDlamini simthola kuthiwa uzala amadodana abaluleke kakhulu kulesi sizwe samaNguni, sizosho kanjalo. Isizwe samaNguni, siyazi amaNguni ahlanganisa nezizwe eziningi esikhona lapha masizansi. Yeah. So simthola ezala uDingile, then bese ezala noGasela. Yeah. So ngeke sikhulume kakhulu ngoGasela njengamanje ngoba uGasela ilo waziwa ngokuthi umhlanga njengamanje. So uDingile siyazi lapho kukhulunywa ngoDingile, ngokuvamile abaningi baye bacabanga isizwe sakaNgcobo. Yeah. So-ke uDingile
lapho ukhuluma ngoDingile kufika izizwe zakaNgcobo emqondweni yabantu abaningi, ngoba kulapho khona sazi khona ukuthi kudabuka khona isizwe samaqadi, kudabuka khona isizwe samanyuso, oNgcobo, kunjalo, kunjalo. Kodwa uzothola ukuthi uDingile wayenamadodana ngokuhluka kwawo. Yeah. So-ke kunoShezi ozalwa yilensizwa ekusuDingile. Yeah. Esithe masihlolisisa kahle sikubheka sathola ukuthi lesi sizwe sakaShezi kunamathuba amaningi ukuthi le nzalamizi ebizwa ngoShezi ezala uDingile iye kwedabula lesi sizwe sakwaShezi oDlaba. Yeah. So-ke oDlaba badabuka ngaphansi kwalensizwe ekuthiwa uDingile. Yeah. Amanyuswa adabuka ngaphansi kwalensizwe ekuthiwa uDingile. Yeah. So ngoba uzokhumbula uDingile siyazi ukuthi ngokozalo kuyathiwa wazala uZonca. UZonca noNyuswa. So-ke kuyaye kuthiwa uNyuswa akazange noma uNyuswa wayebesezala uYemese. uYemese wangaba nabo abantwana noma akabanga nayo indlalifa noma washeshe wafa ingakayitholi indlalifa. Then uMagula ozalwa uZonca uyo obesengena umkaYemese wayesezala uMbhele. uMbhele ubesezala uMapholoba. uMapholoba wodumo wesizwe sakaNgcobo. Asikho-ke esizweni sakaNgcobo njengamanje, besimane silandelela umnyombo. Kodwa bonke laba abaphuma ngaphansi kukaNgcobo, uNgcobo wayaziwa ngokuthi uDlamini wokuqala. Yeah. Kodwa uzobona ukuthi kungani sikuveza lokhu. Nokufakazela ukuthi lo Dlamini wokuqala kwakuNgcobo. Wayebuye yaziwa ngokuthi uNgcobo. Abaye bathi uNcube, amaZulu namaNguni akaQwabe bathi uQwabe bona, ozala uMhlanga uGumede. Yeah. So-ke uDingila siye sathola lapho sihlehla-ke manje sibheka sibuyele emuva kulomlando ojulile. Baveza ukuthi lezi izalamizi zazinamanye amagama. Wona ngokwawo umlando wakaNgcobo uyaveza ukuthi lezi izalamizi zazinamanye amagama ngoba bathi uMapholoba wayezalwa uMbhele, uMbhele ezalwa uMaguya, bese bethi uMagula wayezalwa uNtondo, uZonca. uNtondo uzokhumbula-ke ukuthi ngalezi zikhathi zasendulo lapho khona sisasebenzelana kakhulu nezizwe zama-Arab, kule nkathi isystem ifuna ukushintsha kancane ngoba ngemva kokuba sisebenzela nezizwe zama-Arab siyazi kwafika izizwe zamaPutukezi. Izizwe zamaPutukezi yizo ezafuna ukudla loya mgwaqo wokuhwebelana olaphaya ogwini. Basihlehlisa izizwe zama-Arab, kodwa ngenxa yokuthi izizwe lapha ngaphakathi e-Afrika zayihlangene, akubanga lula ukuthi bazicolonize noma bazidle zibe ngaphansi kwabo. Siyazi ikhona eminye imibuso kavele yashintsha esesithola isihambisana nazo lezi zizwe zamaPutukezi, kodwa akuzona zonke izizwe. Kungakho uzothola namuhla inkoloni yezizwe zamaPutukezi uyithola lapha ngasogwini ezizweni zaseMozambique. Kulapho khona uzothola khona ukujiya kakhulu kwalamankoloni amaPutukezi. Kungakho uzothola lapha eMozambique ulimi olukhulunywa kakhulu ulimi lwesiPutukezi ngenxa yokuthi amaPutukezi abamandla khona kakhulu, kodwa ahluleka ukungena ngaphakathi adle zonke lezi zizwe zazikhona. Siyazi ukuthi ezizweni ezifana noZambia noCongo kwabakhona ushintsho abalwenza, kodwa abazange baphumelele. Kungenxa yokuthi izizwe zayisahlangene ngoba uNtondo sithola ukuthi wayakhele umfelandawonye nezizwe zamaRavi, izizwe zaseMalawi lezi.
ngoba simthola kuthiwa waye omunye wamakhosi ngaphansi kwezizwe zamaZimba. Wayehlonishwa kakhulu, wayemandla kakhulu. Uye futhi lo esimthola elwa ehlehlisa lezi zizwe zamaPutukezi. Yeah, so-ke uNtondo lo, uNtondo wayaziwa ngokuthi enye yamakhosi amaZimba ngaphansi kwamadlela ndawonye nezizwe zamaRavi. Izizwe zaseMalawi siyazi-ke ukuthi njengamanje uma kukhuluma izizwe zaseMalawi, cabanga ngezibongo ezifana noBanda, noPhiri, njalo njalo. So-ke umhlaba wawusahlangene la. Umhlaba wawusahlangene walapha e-Afrika masezansi, izizwe zayihlangene, wawungeke uze uzenze lutho. Ngenxa yokuthi zayihlangene izizwe zakwazi ukuphusha leli gagasi elaliza lifuna ukudla izwe lezizwe lapha maphakathi. Yeah. So ilapho khona sithola khona uNtondo. uNtondo uZonca. uZonca wayezalwa uDingile. Kodwa bathi bona ngokwaloya mlando wasendulo, uDingile wayenelinye igama kwakuthiwa uTonti. uTonti siyazi amathefuya lawo ayiphinda atekele futhi. So-ke uthi siyazi ukuthi ukutekelwa kwegama elithi Zondi, ngoba uZ mawutekela uya kuthi. Yeah, so bese kuthiwa uTonti. So kwakuzondi lo. uDingile uyena kanye lo Zondi. Esiye sathi masibheka sathola ukuthi lesi sizwe sakaZondi kulapho sidabuka khona. Yeah, so-ke uTonti, uZondi, uTonti owayezalwa uNgcobo, bathi bona uBhamula. Yeah. uNgcobo abuzwe ngoBhamula. Siyazi ukuthi inzalamizi yayibuye ibizwe ngoBhamula, uDlamini wokuqala, ngoba isizwe sakaDlamini lapho sisithakazela sisibiza ngoBhamula naso. Yeah. So oBhamula laba. Yeah. So-ke uDlamini wokuqala elinye igama lakhe kwakuBhamula. So umlando okhona lo umlando omdala kakhulu umuhlehla uya emumva nje basiye sakuveza ukuthi umlando khona, kodwa umlando ohlakazekile. Umlando make wawufuna ufunda zonke lezi zincwadi kuye kwalotshwa kuzona umlando. Kulapho khona uthi mawusuhlanganisa ubone ukuthi kahle kahle lapha kukhulunywa ngezinto ezifanayo. Kukhulunywa ngezinzalamizi ezifanayo. Izinzalamizi ezizala izizwe esikhona lapha ngaphakathi nezibongo eziningi ezizaziyo. Esezibhekwa njengezibongo esezizimele noma njengokungazi ukuthi kwakuyizizwe zazizimele lezi. Yeah. So-ke siye sakuthola lokhu lapho Simba sijula, ngoba uBhamula wayezalwa uBuyiswayo. uBuyiswayo siyazi ukuthi uBuyiswayo izizwe zamaMfene. So kungakho sise uNgcobo, uDlamini wokuqala, ubuyaziwe ngokuthi uNcube. uNcube igama elisho ukuthi imfene. Yeah, so izizwe zamaMfene zidabuka nazo ngaphansi kwalesi sigaba, ngoba siyazi zidabuka ngaphansi kaBuyiswayo. Osobuyiswayo laba, uBuyiswayo, oJambasi, badabuka ngaphansi kwalenzalamizi lena. Yeah. So-ke oZondi uyena Dlamini wokuqala badabuka ngaphansi kwakhe. uDlamini wokuqala owayezalwa kuyaye kuthiwe uVumezitha ngokomlando wamaNgcobo wamanje, kodwa endulo babethi uBhamula wayezalwa uBuyiswayo. uBuyiswayo wayezalwa uLudiwo noma uLudiwo. Yeah, uLudiwo siyazi. uLudiwo udabula izizwe zamaMpembe, amaHlubi lawo. Yeah, ilapho kudabuka khona izizwe zamaHlubi, abanye bambiza ngokuthi uMthebe noma uMtembe noma uTembe. Yeah, siyazi oTembe isizwe esikhona njengamanje. Isizwe sizimele sinamakhosi akhona. Yeah. So-ke siyaye sithi sona sidabuka ngaphansi kwezizwe zabaKalaka. Yeah. So umnyombo wazo zonke lezi zizwe noma lezi zibongo esiye sakhuluma ngazo, kodwa njengamanje sigxile esibongweni sakaZondi. oZondi badabuka kuDlamini wokuqala uSibalikhulu. uDlamini wokuqala wayebuye okuyigama elisho ukuthi Sulemani noma Solomani, elisho uxolo, noma peace, Solomon. Alithola ngenxa yokusebenzelana nezizwe zama-Arabhu laphana ogwini
kunyuka njalo kuze kuyofika phezulu. Izizwe bezaziwa kakhulu lezi kumkhombandlela obonisa ukuthi izizwe eziseningizimu bezisebenzelana kakhulu nezizwe ezisenyakatho. Njengoba sibalula izizwe zama-Arabhu okuyizona eza-invader elisenyakatho ne-Afrika. Yeah, so ngeke sisebenzelane nezizwe zama-Arabhu singasebenzelani nezinye izizwe ezikhona lapha e-Afrika. Ungacabanga izizwe esikwalapha ko-Somalia, Tanzania, Kenya, kuze kuyofika ko-Sudan njalo njalo. So-ke kulapho khona umlando wethu ufike uhlangane khona wonke, kwehla kuze kuzofika lapha ngasezansi. So sasihlangene, kwakungelula ukuba izizwe eziqhamuka kwamanye amazwe zisidudule, bese zidla umbuso ziwufake ngaphansi kwazo. Yeah. So kuye kwenzeka-ke kodwa emva kwesikhathi, ngemva kokufika kwezizwe zamaPutukezi ezahluleka nokho ukungena ngaphakathi, nakuba zaba khona iy'nxushunxushu, ngoba siyabona ngokuhamba kwesikhathi kuwa imibuso efana noMwene-Mutapa, umbuso wamaZimba, umbuso wabaRozi, amalotsho, umbuso wamaNtungwa. Siyazi ukuthi ezinye zezinxushunxushu ezazibangelwa i-infiltration ebibangelwa izizwe ebeyiqhamuka ngaphandle ngenxa yokuhwebelana, beyibangela ukuthi kube khona ukuhlukana phakathi kwezizwe ezimaphakathi, bese kuba khona ukubanga ngenxa yokuthi ubani phela manje ozoqondisa umgaqo wokuhwebelana. Yeah, bese ziyashayana izizwe ezilapha ngaphakathi, kodwa zibuye zihlangane. So-ke yilokhu esiye sakubona ngokuhamba kwesikhathi lapho sekufika izizwe zama-Dutch, sekufika izizwe zamaNgisi, lelo gagasi nakuba izizwe ezingaphakathi zizamile ukuphusha, kodwa akubange kwenzeke ngenxa yokuthi lokhuya kwahlukana okubangelwa izizwe beziqhamuka ngaphandle, nokufuna amandla okuhweba kuye kwabangela izinxushunxushu nokuhlukana ezizweni lapha ngaphakathi. Leya division iyo le yabangela-ke manje ukuthi izizwe ezingaphakathi zidliwe, bese kuba khona inkululeko edume kakhulu esiyaziyo eyaba khona yamaNgisi, ebangelwe iloya mthetho ka-divide and rule. Yeah, so kuyasikho kwezepolitiki, asingeni kwipolitiki kakhulu, kodwa simane sibuka umlando nokwenzeka kwezinto ukuthi ziye zenzeka kanjani kulezi sikhathi zasendulo. Yeah, so-ke uma ungowakaZondi udabwa ngaphansi kwesizwe esikhulu, noma udabwa ngaphansi kwenzalamizi uDlamini ukuqala uSibalukhulu. uSibalukhulu ozala uGasela, uGumede uMhlanga, okuyena ozala uMnguni, uMnguni wesibili uNgwane. Yeah, ukubeke sekudabuka zonke nalezi ezinye izizwe sizibona zikhona, izizwe zakoDlamini, awoZulu, oGumede, uQwaba, oMbatha njalo njalo. Singazibala zibe ziningi kakhulu. uMhlanga udabula izizwe zamaNdebele. Bonke labantu badabwa ngaphansi kwesiqa esisodwa, isihlahla lesi, izimpande ziyanaba, ziyasabalala, bese sithi masikhula isihlahla nama-branch nawo asabalale, bese kubuye sengazi ukuthi uma ubuka ama-branch wona uthi laba abantu bahlukene kakhulu, kodwa uma uhlehla njalo ubuka isiqu se-branch noma segatsha, isiqu sisodwa, i-stem, okuwukuthi wonke lamagatsha aphuma kusona, bese sithi masishona phansi bese kuthi izimpande futhi nazo bese ziyasabalala. Yeah, so-ke abantu ababodwa laba, isizwe sakaZondi sidabwa ngaphansi kwalesi sigaba. Ngeke sikhulumeke kakhulu ngomlando owaziwayo, umlando wamakhosi akhona, nokuthi siyazi izizwe lezi besisithola kakhulu ezindaweni ezifana noMsinga, njalo njalo. So-ke uma besisakazela ulundaba, bathi bangonondaba oGagasha oluqa, oTetemane uLisibalukhulu, uLisibalukhulu uDlamini ukuqala, oNhlabishile kaGinindza kaJama. Basho njalo abanye bathi bawumhlabuhlangene,
Ya, so ungakhumbula njengoba ngike ngitshela ukuthi umhlaba ubuhlangene ngalesa sikhathi, isikhathi sodingile, oDumbu, oZondi, kuhlanganise noNdondo. Lapho khona izizwe ey'maphakathi bey'hlangene ngampela ngoba lapha kwi-coast amaZimba beyinkinga kakhulu. Abahlehlisa kwasani, siyazi amaZimba ngaphansi kwesizwe samaZimba ngeke uhlukanise izizwe zamaZimba naBambo. Izizwe zaBambo namaZimba bayinto yinye. Ya, so uzothola bayebezibiza ngamaMbo, bayebezibiza ngamaZimba. Amabhubesi laba, amaMbo, amakhosi, igama elisho amakhosi leli. Ya, so-ke izizwe bezilapha kwi-coast ebey'ngafuni lutho ebey'hlehlisa kwasani. Ya, lokhu kungasenzeki-ke manje ngenxa yokwahlukana. Siyazi enye yezinto eyabangela ukwahlukana kakhulu imali. Imali kuye kwathathwa into engena-value. Ya, into eyize yenziwa kwangazi ukuthi ine-value. Yasenza sadedela izinto ezibalulekile kakhulu sagxila kuyona imali. Osekuyiyona-ke manje esidala imbanga emikhulu kangaka esiyibona ikhona. Yiyo eyabangela nanokuthi siphikane njengokungazi kusasazana. Ya, umuntu oqhamuka enhlane yezwe nomuntu oqhamuka eningizimu bayabanga manje ukuthi nina senifuni lapha hambani, ngenxa yokuthi nizosibangisa kule mali. Imali engenasisekelo nengena-value. Isenza silahle ubuhlobo ne-brotherhood, nokuzwana, nokubona ukuthi sidabwa ngandawonye. Ya, kodwa-ke ingxoxo yangelinye ilanga leyo. Njengamanje besixoxa ngesizwe sakaZondi. Ya, cishe mhlampe-ke kuningi esingakushiyanga ngaphandle njengoba sixoxa ngale ndaba. Kodwa siyazi imibuzo izoba khona. Uma iphakama imibuzo, nakanjani sizozama ukuthi izimpendulo sizenze zitholakale. Ngoba singabantu banye, sidakwa ngandawonye. Umlando wethu uye wahlakazeka njengamanje. Siye saba izizwe engingazi ukuthi zihlukene phakathi. Kodwa uma uhlehla njalo uzothola ukuthi singabantu ababodwa. So-ke uma ufuna ukuthola okunye okungaphezulu kwalokho esisaxoxa ngakho njengamanje, bheka ezincwadini zasendulo, bheka emlandweni wasendulo, uzokuthola lokho esisakhuluma ngakho njengamanje. Sikhuluma ngento ebhalwe phansi la, sikhuluma ngento ekhona esingakwazi ukuhlehla sibheke kuyona. Iqiniso liwukuthi uma ufuna umlando wakho wangempela, ungaqheli kakhulu kulolu hlelo oludingida umlando wethu wangempela njengabantu, umlandomathix. Ngoba ngisho nasendulo nakuba besingafisa ukuthi sonke sibe osomlando. Ukuthi ngidabuka esibongweni esithize akusho ukuthi ngiyayazi indabuko yaleso sibongo leso. Ya, ngoba nakhona emandulo kunabantu ababewugcina umlando, kungakho sasinosonkondlo osomlando laba okwakuyibona ababehaya bexoxa indaba ngezenzakalo ezenzeka ngaleso sikhathi leso. Bese kuthi lezo zenzakalo kube yizo esigcina umlando waso sonke isizwe phakathi naleyo nkathi leyo. Njengoba siye sasho ukuthi besingabhali phansi, kodwa umlando wethu besiwugcina lapha emakhanda ethu. Sisebenzisa zona izithakazelo lezi, sisebenzisa zona izibongo. Kungakho uzothola manje ngisho nalapha kaNondaba kukhulunywa oMagaduzela. OMagaduzela wagaduzela iy'hosha nezihushana. Siyazi oMagaduzela oDlamini futhi. Ya, so kufana nalo leli lithi oGagashe. uGagashe kuthathelwa igama elithi umgaga noma umagaga. Ya, so leli lithi ishe siyazi lisho amakhosi. So amakhosi akamagaga la. UMagaga kungenzeka kuwuye kanye uDlamini wokuqala ngoba uzothola ngisho nabo oDlamini lapho besazi baba omagaga kaNtsele, oNomagaga kaNtsele lapha. Kungasibona kuphela oDlamini, isizwe sakaMthethe, amaTswane, amalanga akhulu lawa. Baye bathi nabo bezithakazela bathi bawomagaga ontsibantsiba. Umagaga ontsibantsiba, usiba likhulu, umagaga ontsibantsiba. Ya, so izizwe esidabukwa ngandawonye
izibongo isithakazelo lapho uzilandelela zizokunikeza umkhombandlela wokuthi sizwe sidabukaphi. Ya. Elinye iphutha esiyaye silenze lapho silandelela izithakazelo, siyaye sithathe amanye amagama bese siyawaphendula siwenze amagama ezinzalamizi. Kanti lapha kwakubongwa, ungathola kwesinye isikhathi kubongwa inzalamizi eyodwa, kusetshenziswa lezi sithopho noma lezi zibongelo. Thina bese siyawathatha la magama siwahlukanise phakathi. Ngoba elinye iphutha esiye salenza lelo, sathatha amanye amagama kwaba sengazi ukuthi bekuyisiqu igama lenzalamizi ethile, kanti kwakuyisenzakalo lesi. Bese sothi siyadidekana kakhulu-ke manje. Isithathe lento isibuyisele, isishonise lapho sizoduka khona singatholi. Ya, kodwa ngokuhambisana sizokwazi ukuyithola umlando wethu. Yiwo umlando lo wonondaba, oDublin Bhunu, oShibasa. Siyabonga kakhulu eMzansi Afrika.